Sanibonani, igama lami nguphilile kwakamtambo. Ngilapha ebuhleni. Mengithi ngwakamtambo ngizalwa kuMahadebe, umama waganela kaMtambo. Njoba ngilana ngimele ogogo bami, ngimele omkhulu bami, ngizobabukisa lento enhle kanje ngiyaqala ukuba la kulesi sigcawu lesi. Ngibuka khona izintombi zisemgidini omuhle othokozisayo, nami ngikhumbula ebusheni bami. Nginamaphupho engangiwaphupha futhi ngangiwa-understand ngizizwa ukuthi ngibhilonga esigodlweni thizeni, kodwa ngokwenkolo engangikuyona kwakungeyona leya la ekhaya ngangazi chaza ukuthini, kodwa njengoba sengifikile la ngiyabona ukuthi ngangibizwa kuyona le nkolo yakaShembe yamaNazaretha. Iyiqiniso ngoba okuningi okuthe kwenzeka empilweni yami nekuvela Inkosi yakaShembe ibihamba nami, ibingikhusela, ingivikela, nakho konke sengikuzuzile ngiyakubona ukuthi ingoba ngangihamba ngayo nayo ingihola, ngoba ngithe mengiqala mengichazela abantu amaphupho bakwazi ukungihlaziyela into eclear. Namhlanje ngizothi 40 kule nyanga, ngizalwa ngoJuly 29, imanqa ngithola iqiniso. Ngiyakubonga Nkosi uShembe, ngiyakubonga Nyazi lezulu wafika kumina ngephupho ngoJanuwari. Namhlanje ngilapha ngizodumisa uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu esimbonayo, uNkulunkulu esihamba naye. Ngiyathemba ukuthi nasekhaya impumelelo zizoza zibe imvula. Bokazibuko, kogogo bami, kochiliza kogogo bami, koHadebe, koMtambo ekhaya. Ngiyathemba ukuthi nani nithokozile njengoba lapha. Bonke abafisayo nokwazi bothi mekufika amaphupho nithola abantu abazonichazela kahle, niyibone indlela ikhona la indlela yakaShembe. Shembe is the way. Amen. Ngithi nje qaphu kafishane ukungilanda konkosi uNyazi lezulu. La kangicacisela khona bengisenkolweni yabasindisiwe. Ngakhishwa khona ngafehlezeka umzimba wonke, ngalaliswa kwathiwa ngivume. Ngaleso sikhathi nganginikezwe ipulpiti ngalezo zinsuku ngiphethe nekhishi. Incwadi anginika zona uNkulunkulu wathi uwehlile ezulwini lapha kuHezekeli uzozisebenzela yena, uzozalusela zakhe izimvu, uzoziqoqa zonke. Ngambona ekhuluma nami noma ngangishumayeze ngangibashumayeza, kodwa ngangimuzwa noma ngifike ekhaya ngifike ngetshise ngangimuzwa ukuthi ukhuluma nami, kanti ngaleso sikhathi kuzombuleleka nangamaphupho ngokuthi nami ngitheme ngishumayela ngalilalela izwi. Wase yafika sibonakalisweni sakhe, ngambona ekhaya evelile lapha ewindidi efaka isigqoko sakhe. Ngachazela kwabanye, ngaphinde futhi ngambona futhi ngibiziwe komunye umuzi kuthiwa kade ngabizwa yilo mama obevimba ukuthi ngifinyelele lapho kube ngizosiza. Lapho ngafika kukhona inhlalisuthi eyayigqoke umNazaretha eyayithi abantwana efune ngizobafundisa. Vele ke imvelaphi yami nomsuka wami ngithanda ukufundisa abantu abasha, bengeke ngisinisa ingoma, ngifundisa uSunday school. uNkulunkulu wakaShembeke wangihola wangigcina ekholweni up until ngize ngifika lapha ekhaya. Namhlanje nginethezekile, ngikhululekile. Ngizothi mengiphinde emuva engikuthokozelayo ukuthi abantwana bami nabo bavumile ukuthi bangene kule nkonzo. Bathanda ngisho ukushaya imboshi, bazakhele ngisho amapayipi okuyishayela imboshi ngoba ingenile lento itshalekile ngaphakathi kwabo. Bakhulekela sonke ke indeni wakaMtambo, wonke umndeni wakaHadebe. Engisanda ukuthola nje ukuthi no mamncane wami udadewabo wami okaHadebe uNkosi uShembe sivakashelile, sebebonile benyukele ematsheni amhlophe behamba nogogo. uNkulunkulu uyasebenza. Incwadi engcwele le black and red iliqiniso, amazwi akhona nale nkolo engikuyona kuyahambisana, akukho okuhlukile. Inkosi uShembe uNyazi lezulu uyaphila uyabusa, uNkulunkulu wethu.